Bafowethu, happy weekend. Sengibuyile bafowethu. Ngikhumbulile ngeke ngathi nje kozololo kancane bafowethu. Ya. Kuningi okwenzakalile bafowethu kuma commission omabili kuMadlanga kanye neHeddock. Kuningi okwenzakalile sonke sizibonelile. Lithe maqala nje isonto lapha kwiHeddock bekukhona ugogo lomlungu impela ngicabanga ukuthi intombi endala ila ku90 manje. Ubani uMerit Haas. Lona ofike ewuprofessor ewudokotela waphuma engenalutho tho. Waphuma nje ewumuntu. Mase bembuza imibuzo yakhe nemfundo yakhe ukuthi ngempela we obtainile yini unazo leziqu zobudoctor kumbe zoprofessor dololo. Sibonile lona phela owabhala incwadi obe busy nje ebhulisha ebhala incwadi eyisa go minister bamaphoyisa ecomplain ngayo yonke into do a dictator. She's a dictator or she's a bully. uMerit Haas ugogo omlungu lapha kuMadlanga ke nibonile kuMadlanga ukuthi kufike indoda eyathi kuzokhala abantu athi kuzokhala amadoda sonke ke siyamazi ke bawethu uBrown Mokhotsi iagent engasilona iphoyisa umuntu nje osebenza lamaphoyisa oconnected owenza konke ukukhohlakala oshaya ama undercover kahle uBrown Mokhotsi impimpi uBrown Mokhotsi enesibindi esimangaliso futhi oyibonayo ukuthi ayikakaze nakubangani bayo ama associate nabo ayitshelwa izwi lakhe nje ihlale njalo ikhulumayo yenze kwenzayo akekho ozoyiphilisa ozoyiphikisa. Sibonile lokho kuBrown Mokhotsi ukuthi ufikile kodwa ubesafike esafikele ilutho engaphethe lutho ebambekayo ukuthi nansi into ngempela iphethe indlela besebenza ngayo. Okugcina kubonakala ukuthi naye la uyamfaka uminister lo phela wayeminister ngaphansi kwebhasi uyamjijela kukhulu ukuthi phakathi kwebhasi. Okay, sidlule lapho siye ekubuyeni ka Cedric Nkabinde. Siyakhumbula sonke ukuthi uCedric Nkabinde uke wafika I think kwakumhla ka13 last week kwakulwesine last week uCedric wafika lapho khona wafika wazenza uJames Bond nje wazenza umuntu onamanga umuntu ethu uzojijela uGeneral Mkhwanazi ngaphansi kwebhasi kwathiwa indoda imakancane okay engathi insizwa kithi la isitoli sakhe sihlangane ngathi uzoganga la akuzile ukuzoganga la akusihambele insizwa kithi ubuye ngoba yabona bafowethu iqiniso alihlangani amanga awahlangani neqiniso kodwa futhi lezi zinto azihambelani kude ngoba mawuthi uzobuka iqiniso eceleni ube iqiniso ukuthi ufuna ukugijima ngamanga liyethula nje iqiniso lihobe litalelela ngikhona mawusuready ubuyela kumina ngizokusiza yabo bayebetha befundile besho ngesingisi the truth shall set you free. Simbonile ke buya uCedric wakaNkabinde sibongo lona head of staff kaMchunu hayi wabuye sezalwe kabusha ubuye seyisidalwe esisha ngempela ithi incwadi engcwele behold isidalwe esisha manje behold okudala kudlulile suqala impilo entsha yabo izono zakho idlulile ziwashiwe ihlanziwe ngegazi ubuye semsulwa ke leqe ubengasasho ubuye ngempela semsulwa ukulalela ke istory sakhe ke uCedric esezokuthula ufakaze bakhe besibili ubeseyimisele ngempela ukuthi akhiphe iqiniso ahlanze akhiphe thiwa ngesizulu ageqe amagula ubeseyimisele kakhulu indlela akhulume ngayo lapho esibone khona esebuya ekhefini lapho khona beyelantshini ethethunyelwe indoda yempandla
khona indoda yempandla umlungu lana ocisha ofana exactly no FW de Klerk lona phela owaye ephethe iqembu lezepolitiki lo bandlululo noma lona owayemongameli wezobandlululo phambilini ufana Ntsene ndodana mina ngangitshethe indodana yakhe lo ekuthiwa uPaul O'Sullivan. Mr Paul O'Sullivan usende imessage esabisa uNkabinde embiza ngesikhotheni ngomgulukudu ukuthi uzobolela ejele uqamba amanga uthenga ngomkhwanazi bla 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 sikubonile okay uNkabinde ke uveze izinto eziningi ke ukuthi kahle i-state capture ileso kuyimasenzeka manje le state capture sazondo commission sasingelutho nje sasingesona i-state capture kodwa kwakuyinto nje yeyamampunge eyayenzelwa inhloso ethizeni nayo ukuthi qhubeke kushona isuku noma kuphele what kodwa i-state capture naso wakuveza ukuthi uMr Paul O'Sullivan lona onobuzwe obu3 so wakuveza ukuthi uyena kahle ocontrola zonke izinhlaka zamaphoyisa ezikhona angazi noma osadek noma iPD no bani uyena ocontrola uyena wenza yonke into kahle usanda nje one email at no athi yes athi no athi yes nemedia futhi ngokunjalo uyena ocontrola yonke imedia yase South Africa kuyasolakala ke futhi ukuthi uyena advisor komongameli wase South Africa umnumzana Cyril Ramaphosa uCupcake ngiyasolakala kakhulu ukuthi uyena impela advisor wakhe kahle ke bafowethu sisenkingeni siyabonga General Mkhwanazi ukuphe ungaba sikho la isikhona ukube awuvelanga washaya impempe ngomhla ka6 July siyabonga kakhulu Shamase siyabonga Ndonga I salute you my general le ndoda lena Paul O'Sullivan i-dictator indoda le ngempela ephethe izinto eziningi uma ngabe uqala nawe wenza uzama udlala ipuzzle yakho kuqala kuphetha ubheka nezinto ezindala ukuthi kade ayeba involved siyakhumbula phela ukuthi ugeneral kade ekhulumile wavela ngosuku olulandelayo ngicabanga ukuthi ugeneral wakhuluma ngomhla ka6 kwakuyisonto yena ngomhla ka7 wayesevele ile indabeni espitha amafaya ekhuluma this and this emusho esho general phela wethu ugeneral Inhlanhla Mkhwanazi esho onke amagama angawenza siyakhumbula futhi ukuthi uAce edlulile ufake ukuthi uzoyisho uMkhwanazi u100 ubani u1 million u10 million uPaul O'Sullivan so lo Mr Paul O'Sullivan uyena umuntu ngempela ocontrola yonke inhlobo yesystem yamaphoyisa yezokuphepha nakho konke ongakwenza eSouth Africa uyena ocontrola izinto eziningi ekufuneke ngempela abhekwe ngehlo lokhozi ngoba bonke laba bantu laba abasebenzayo such as Brown Makhosi bangaphansi kwakhe yonke legeke bamaqhulwa ngecartel enkulu umphathi nomsunguli wama-cartels of cartels uPaul O'Sullivan uma ubheka ngisho umama uMary de Haas nangu ufola under this unabantu bakhe asebenza nabo ngoba kuvela ukuthi kwenye imithingi kwakukhona yena eyayiphethwe yena kuzoketula itulo lomunye owaye ucommissioner owayi-acting commissioner yamaphoyisa ubani uPhahlane befuna ukumkhipha befaka omunye kwakukhona wabali kwakukhona iAfiforum kukhona abemedia beNews 24 kukhona wababala bebaningi yazi yathi iAfiforum lapho hayi iready ngemali ukuthi ichasa ukuthi kwenzeke lokho yabo so abantu abaningi nje babaleka yabo so uzobona ke la ukuthi kuthe mase kukhulunywa lapha eParliament wabona ukuthi lezi ZDA aziveli ithanda ukusola ngoba phela uPaul O'Sullivan lo umlungu lo indoda yempandla ukuthi
bamsaba ngoba kuyashiya ukuthi wake wasabisa abantu abaningi wabasendela ama-SMS bonke eParliament kwathula kwathi nya and ayiphindwa ngakhulunywa njengamanje ke uyena umuntu ekufuneke azophendula uyena umuntu ofanele ukuboshwa i-state capture eSouth Africa uPaul O'Sullivan behind i-state